Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Fanny here. Please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Mnakwethu uhlelo la ubaba Mseleku suke siza obhuti abafisa ukuthatha izithembu baye behambe ke bengimamkhulu bekhulume udaba ukuthi ukhona omunye usisi sekhona esithombeni into yakhe ithini, umamkhulu uyavuma noma akavumi. Sike salibuka ke lolu hlelo, ngicabanga ukuthi lubuya manje season 3. Kuzovela abanye abantu abasha nabo abafisa ukuhamba indlela efanayo. So ubaba Mseleku la uvela as a mentor ngoba yena vele usenayo owakhe umndeni omkhulu unaso isithembu. Ngike ngayibuka ishow season 1 ngawushiya endleleni no season 2 ngawushiya endleleni ngezathu-ke zami ngoba okunye ikhona into ukuthi uyabuka ngoba ulandela uhlelo, abantu abaningi bayalibuka, mase kokunye kuba khona enye indawo ubuye uthi yazini ngimosha isikhathi, ayikho lento engiyibukayo. Ngizokuchaza-ke lokho, angisho ngendlela yokudelela. Ikhona into yokuthi uzobuka ngoba mhlampe kuyanandisa, mhlampe nje ikhona into ethi buka mase kuba khona ishow la ubuye khona ukuthi hayibo lezi zinto ezenzeka la kahle kahle ziyiphutha, lezi zinto ezenzeka la azizinhle, nawe zigcine sezikucasula ngoba uwumuntu. Ngoba khona la ngeke ngabona kuliwa khona, abanye osisi ababebambana ngey'nwele, khona nomunye ubhuti engangimuzwa nje ey'phendulela umathanda wakhe. Ngaphinde ngabona futhi ukuthi makuyisithembu phela ngithi kuzohlanganisa imindeni, abantu abadala baphi kulaba-ke abangobhuti, la kuveza khona ukuthi lento afuna ukuyenza uyayazi, mhlawumbe uyikhulumile nomalume, uyikhulumile nobaba noma nomkhulu noma nomdala emndenini, kuvele ngaleyo ndlela. Manje indlela bengiyibuka ngayo bengivele ngibone ngathi nje kuvele kwaphekwa ishow, kubhuduzelwa kusheshiswa ukuze-ke ishow le ivele, ngoba uma usulandela labo babonile uthi uyabheka ku-social media abaveli labo makoti, abaveli omamkhulu, abaveli futhi nomamncane. Nento yokuthi-ke umbiza kanjani umamkhulu ungakaze ulobole, zingekho iy'nkomo ezihleli kulo sisi baza abakubo ukuthi ubani wakabani or umndeni wakabani wafika ngalolu suku. Sidluleke lapho. Nginombuzo-ke kulaba abayibuka-ke ishow abayithandayo abayilandelayo, ngoba ngiyawazi amashow afana nalawa ugcine nje usuwalandela ngoba make waqala ufuna ukubona ukuthi kulandelani. Kukhona yini enikufundile, kukhona enikugxekayo, okunye bengicela ngomoya omuhle niyishiye emuva lento yokuthi amaZulu anje. Manibone abantu benza lokho kusuke kuwusipho wakabani, akusho ukuthi usipho-ke use-represent-a i-KZN yonke noma amaZulu, futhi kuyafana-ke kuyona yonke indawo. Angeke sijaje i-character mhlampe kusisi oyedwa umXhosa or amaXhosa mhlampe bayi-group mase sithi amaXhosa anje, yilowo esimbonile, siyibambe lapho-ke. Nifundeni, ikuphi okusha, mhlampe nifisa ukuthi kufakwe ini-ke ezofundisa abantu, mhlampe kube nendlela ehloniphayo ngoba kugcine sekubanjwana laphaya ngezandla, nomunye mayekhuluma-ke naye lo owumamncane, omunye athi lento, omunye futhi adelele nomamkhulu. Nakho lokho ukuthi sibe nomamkhulu ongalotsholiwe kuthiwani? Nakho futhi lokho ukuthi isithembu silandela amasiko noma siyisintu sihamba kanjani leso kuzovele kusukele iy'ngane zakomunye umuzi zidelelwe nje ku-TV, ngoba phela mawuzosusa unonto kubo ongakaze kube ney'nkomo eziwu-5 noma eziwu-4 ngapha ku-TV show usebuzwa ngumamkhulu, into ethini leyo? Hhayi-ke asingakhulumi kakhulu iy'ndaba, asibuyele la kuMnakwethu uyabuya. Nifundeni, nifisa ukubonani, odulasi nje babuye besixake singasazi ukuthi hawu kwenzakalani ngodulasi. Nangu lo omunye ocishe waphithaniselwa ikhanda bemhleka bobabili, ngapha umamkhulu akasayingeni, ngapha umamncane wakhona une-pregnancy kodwa uthi akazi ukuthi ingane kabani noma ubani-ke uwubaba wengane. Uyayibona into efana naleyo?
Nokuphepha-ke suke sibuka ukuthi phela ngoba kuvezwa kanje ukuthi-ke kwenzekalani, ikhona yini indlela eseceleni yokubafundisa ukuphepha phela njengoba siyazi ukuthi uma bethandana bayahlangana ekamerweni. Benze njani ukuthi bayaphepha baphephile bonke ngoba ngapha kuvela ukuthi umamncane ubhizi. Ngapha nangu futhi nobhuti naye ubhizi ngoba ufuna unumber 2 noma ufuna unumber 3, khona nomunye wesi-4, izinto ezifana nalezo. Angingamoshiki isikhathi sesoyibamba-ke kuma-comments ngibone ukuthi nithini ngohlelo leni eniluthandayo uMnakwethu uyabuya season 3. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.